7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business isinto. Nazo zonke indaba zabasha. Yes, yisho lento kade yisho of ngithele lento oyifakile ngaphansi emnyama iyakufanela. Yeah, but there is one word ongasayisho manje. Hayi, ngisho ngithe nje iskipho sifakile siyakufanela. Oh really? Oh, bengithisho nokunye uthe okukhulu. Cha nejacket oyifakile ngaphezulu enkulu. Oh, okay. And akufunakala ijacket ibe enkulu now. Okay. Kufanele kulingane ngoba izowa if inkulu. Ngabo soyifailile ke lie detecting test now because I'll ask you to repeat the same sentence usho the words in that sequence. Yes, we'll see time nazethu. Oh, really? Okay. Yes. Ezokutanzi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Hey, lo hlelo oluzwayo nolubukayo right now is brought to you by She Conquers and Dreams. Kunokubambisana khona between the Department of Health ne TB HIV care that empowers amantombazane and abancane through a community-based multi-sectoral approach. In the next hour, we'll tell you more about it. Namhlanje kwi Sex Indaba we welcome Dr. Njobe sevele khona. Dr. Mthembu kunjani? I feel welcomed by you. Yes, I welcome you. So you come me well. Excuse me. Yafana welcome no come well yafana. Into eyodwa kuya ngokuthi choose ngane. What if you welcome someone you don't come early but you say well and let me come well. Okay, right Mthembu. Yes, ngiright hotela unjani? Khona. Good. Ngiyabona manje ukuthi uphilile kahle. Ngiphilile. Yeah. Uphilile. Ngiyakuzwa. Khona ipatient ethe namhlanje ngihleka njengo Dr. Mthembu ka Alex. Kusho ipatient. Ishile hey. Hawahleka njengo Dr. Mthembu lokho Alex. And then what's within wena? Ngahleka futhi. Was it good? What brought you here? No patient. Uhlakaniphile uyakuzwa. Uyazi udokotela into enhle mayiqala. Ngingagcina futhi kwayona isichitho. Okay. Right? We know ukuthi the likelihood yokuthi kube ne product eyingane kubantu abathandanayo yinto leyo that is most likely. Sure. But kuyenzeka futhi uthola ukuthi abantu bathandana kamnandi. As soon as sekunengane then shiphu izinto food. Yeah. So this is what we are discussing namhlanje. All right? So please call us 031-537-3000. Mhlambe uphumile kuleso simo. Kumbe kunesitory sakho ufuna ukusishare whether umuntu wesifazane no wesilisa will find out nodokotela ekutheni wakwazi kanjani ukuthi uspice up things izinto uma ngabe ke sekunjalo. Yabona nje singabantu dokotela we have the power to cause and also to prevent ezinye zeinkinga esizinikeza zona. Iyivele lento masisuke esikhuluma kulolu hlelo. So yini engenza ingane ethu sobabili, right? Yes. But yona futhi sisichitho. Isisebenza against the relationship yethu. Look Mthiyana, mhlawumbe ngizoqala ngi-answer general and also futhi nangesintu ukuthi sithini, okay? Okay, all right. Yeah. Look, ingane Mthiyana, yes, is between labantu ababili abathandanayo. Right. And generally abantu baba ne belief yokuthi uma sokhona ingane it's a way glue yabona ezohlanganisa ukuthi sithandane more and sizwane more. But sometimes that's not the case. Ingane yes yona uyayithanda more nalomunye ayithande more. Yeah. But akusho lokuthi nina noyi2 nizothandana more because of ingane. Okay? And kuke kuthiwe nangesinto ingane yakwazi ukuthi besichitho, especially kubantu uthola ukuthi mhlambe nicelene kodwa aningakashadi. You know, uthola ukuthi ingane yona, that's why ngesinto kuthiwa ningacelani isikhathi eside. You know, nthola ingane because leyo nto again idela nezitha sezikwazi ukungena yabona abathakathayo njalo ube noqheke. Oh, leli process yokuyocela kodwa manje sekuthatha isikhathi eside ukuthi. Yes, but omunye uzothi hayi ngifuna ngizalele ingane eqala ukuze ngitest ukuthi uyazala yini ukubona. But all those things ingane ayifika ku relationship ngoba nina nithandana nichoosene, not because kuyi test yokutethize ngoba khona abantu abashadile abathandanayo kodwa bazitholile ingane bahlukane yini labo bantu ukubona. People are together because they love each other. Okay. Now ingane where the problem comes in ukuthi
you know niyathandana kumnandi Yeah. you know whether nishadile or nanishadile I relationship is going high, if it's love, you're falling in love kuze kuye phezulu. Uma sokufika ingane you know kuba nama change of priorities uthola ukuthi number 1 kakhulukazi umama usefocus enganeni manje sokunezinto ezithize it's about ingane manje nyoma ekusendela imessage emnandi before ubekusendela imessage athi oh baby I'm horny ngiyakukhumbula ini oh ukuthi nokuthi manje usekusendela ilist ukuthi uphatha uvaseline namanabukeni nani ukubona ubaby sokuyilo oyingane more than lo omunye umuntu ofuna uthahleke ukubona umzali uhlala ufuna ingane yakhe ihlele nje at all costs ile ngane rather than so ingane igcine usunesikhwele ngengane yakho kwa wena uyithanda kodwa ugcina ushoda ngespace usubona ukuthi eish sengishoda ngespace sami ke manje lana but also the women sometimes uthola ufila ngathi uyena responsible ingane mikhala uyena oncelisayo uyena oshintshayo ukubona and then if ukuthi you know bashadile I feel like now you're responsible nawe nginela ngavuka wena you know kuba wena oshintsha ingane ngavuki mina and things like that you know I feel angathi wena une freedom uyaphuma ekseni uhambe emsebenzini umitha abangani free life mina ngihlezi lana ngigada ingane mhlambe ngisanda ukuteta so all those things begin to create insecurities but also nangomzimba wakhe uthola umuntu use insecure ngokuthi ish njengoba nginjeni uphumile wena lezohlangana nabantu abayizilenda or abantu amafika or nama hips njalo you know all those things become ama insecurities okuyiwona agcine sengenela ke manje ku relationship all right but not only that Mthiyana for instance ngiyavala manje awungivuli ngikuvula kancane ke now right but also abanye abantu besilisa bathi umuntu wesifazane masezele uzenza unkosikazi engeyena unkosikazi you know bengashadile uthi ngoba usenengane usezenza unkosikazi usedominator ubona nako lokho athi umuntu wazifaka esicathuleni engakasigqokisi sona uyabona that also can create Christian all right 0315373000 you don't need to be kule situation to qualify to participate observations kunama comments abantu abangeke bawasho kubantu abathandana nabo but uzwe nje ukuthi colleague friend umzala sibling ekutheni sekunale ndaba le right and asifike even akona ama stories la uthola khona ukuthi the other partner kulindele ukuthi kwenza umdavazo but ingane ngalelo langa idecide ukungalali bese kwenzekani ke lapho asingeneke dokotela ekutheni how do you avert situation ukuthi izifike lapho sikhulumile ngendaba yokuthi kwenzeka ukuthi nokuthi ukuze ukugweme ukuthi kungafiki la well you know mhlawumbe even before ifike ingane even before ifike ingane awungizwa manje uhlebelana angisizwa mina okay oh so ladies and sure but besifazana uthi manje mangimanzi kakhulu wena one of that no don't worry ngiyakuzwa mina go ahead I'll fix that okay now even before ifike ingane Mthiyana uthola ukuthi yenzani izinto together you know ngesikhathi niyo check ukuthi ingane kwesiphi stage kwenzeni together nihamba ama classes together you know kunezinto kumele nizenze together ngoba lapho nizofundiswa khona lenifundiswa khona ingane misazela uyigeza kanjani uyisula kanjani nabukeni kunezinto ezincane kufanele nifundisane ngoba uzothoma hayi angibambi mina ingane misancane kakhulu ukubona of course abanye abantu bakithi phela basemsimithi athi angithinta ingane before 1 month but does umama understand na yonto ukuthi wena ngoba kunemithi ethizo isebenzisayo usaba ukuthi izobulala ukuthinta ingane or izokwehluka khaya njalo so all those things can affect but doing things like if ingane sikhona try your best ukuthi ingane ingalali phakathi kwenu I mean into omama agcina bayenza leyo for a very extended time ukuthi uthola ingane isuke yona phakathi kwamama nobaba you know awusazi noma yenziwa ngamabomu lento ukuthi ugqojwe ungatholi yabona isuke yona kuphela ethola ukuncela wena usathola so uzoyibuka ekutheni umuntu ukhoza yonke lento ile ngane encane yona uthi luthunyawo lapha uthi yakuyena ufike nje ubone ukuthi hayi wena uzolimaza ingane ubone nowadays uzolimaza ingane lana so those little things doing that but also set up isikhathi senu you know have date nights kube nosuku la nithi khona yobona namhlanje sike sibe yithina nje sixoxe senza our own so that you find each other because you don't want to lose each other uthando lafuna ukunethiselwa all the time sure someone in my family used to say phela ningakhohlwa ukuthi le ngane yafika kamuva ekhuluma nabantu abathandanayo ekutheni nini nazana kuqala so your royalties ofanele niwazi ukuthi yayinina kuqala then
Does that make sense though? Hey? That is very true. Yes. That is very. And besides, kuyosala nina ingane le izophuma ihambe ezikoleni emavasithi inshiye no2 anisazani nini ukuthi no bani lana. Seni emthangathi ngathola abantu abazovakasha because you've lost each other. Nikon. All right, on Facebook na ku Twitter Alex Mthembu, we are streaming this show on ama platforms ekakasi ku app, YouTube, Facebook, Twitter na ku Instagram. I notice on this show Dokotela ekutheni mangabe uthandana nomuntu khona izinto ngeke uzuzisho about your past. You'd find ukuthi these people ba ma partners now lo nomunye akasho ukuthi ku past yakhe mhlambe wekade angakaza benengane and omunye mhlambe washonelwa ingane isecane so ithi ngafika le ibe yigugu kuyena igcine isiyenza lona nga understand so if I understand the past yakhe uzomnceda ekutheni yes I understand your history but now kufanele ungakhohlwa yimina. Yes, especially after umuntu ade traumatized mthiyana uluzile ngani before it masisifika lena ufuna ukuyenza yo it and all and everything so logo yes kubalekile ukuthi nazane ukuthi where you've been kuze nihambe together forward. Okay, siqala ku Anonymous empangeni. Sabona Anonymous? Isanibona njani? So right kunjani Anonymous? Hayi ngiyaphila baba bomthiyana. Bengicela ukubuyelela no Doc. Yebo baba. Yebona njani Doc? Siphilile ni right nan? Siyaphila. Bengicela ukuba Anonymous la. Ngicela ukubuza la. Ngike situation about ingane. My partner has a child. Okay, angayona yakho. Yes, ngesiyona yami. All right. The problem is like we are not in a relationship, but we are in a relationship because of ingane. I took it ingane as a yam. Okay. Oh. So we hardly see each other, but now it's been 2 months not seeing each other, but I support them. And ingane, I took ingane for because eskoleni and support them every day. Okay. So the question that I have is it angazi noma should I just stop? Okay, Anonymous, ingane akusiyo yakho. Yes. Benthandana nalo sisi kodwa looks like more when u supply support for ukukhulisa ingane. Yes. Senihlukene naye nyoma? Akafuna ukuphumela Yes obala. Yeah, look baba ungavuma ukuthi uyuzeke mhlawumbe la ungeke uzugene khona. It's one thing ukuthi ingane uyayithanda mhlawumbe senihlala isikhathi eside naye ingane wazi wabonda but iqiniso ukuthi akuyona yakho ingane but ungayisiza ingane like you would help any child yaka next door but ungafeel obliged ukuthi kumele ukhokhele ingane izinto msize as if usiza ingane if kukuthi ngoba uyithanda ingane njengengane obokade ungayisiza nje nyome eyiphi but if wena uzizwa ngathi ukuyinika lengane khona lokugrobha khona or khona into oyithengayo kunina then soku wrong lokho you need to sit down nayo mama and sort out relationship yenu ingane iza kamuva you know kunina noyi2 into ebalekile ukuthi nina noyi2 more than ingane. Yes, because I try to ukuveza lokho but it's like akafuna ukuphumela obala yabona as in now asikhulumi naye but sikhuluma like yabona if makuthiwa ngifuna umvashela uzothi ingane ngikhumbule and mina I have to force myself ukuthi ngiye juthu ukuze ukuthi ingane ngikhumbule but yena akasho ukuthi yena uyakukhumbula. Exactly. But masusufikile abenjani kuwena abe njenge partner yakho nithandane kube nice noma is it just about ingane uyiphatheleni? Yes, but Doc, because I can even took a leave for 1 week and just go there and stay there with them for the whole week. Okay. Ingakanani lengane? Yes, to grade 8 this year. When awunayo eyakho komunye umuntu? No. Uhlangane nayo ingakanani ingane? Ena 7 years. Sinaba manje? Na 14. 14 yes, 14. Yeah. Okay. Look, for sure nibondile nengane and kungenzeka ngempela ukuthi ingane isikubona njengoyise but the question is uphi uyise wayo yangempela ngoba kwayena uyise kumele ngabe uyena othatha some responsibilities ungabi responsible wena so much engane yenzele ngokuthanda kwakho but kumina ngizwa ngathi already ufila ngathi uyarobheka somewhere and already leyo nto kufanele kube alarm kuwena ukuthi stop when you stop uhlale
uhlale phansi noma wengane so that you figure out ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu nobabili so that ingane uyisize wazi ukuthi ayikho into phakathi kwakho nonina wenza nje ngoba usiza ingane any child but kungabi ngoba ungathi ulo baba uyabona thizeni enganeni ngoba somewhere ngathi bayakuyuza but of course ingane ungathola ngosikujwayele and iyakuthanda but you need nayo ingane ungayilidi on ngento engekho. Okay. No, kulungile, please try that. Akasakusona sijwayelekile. Yeah. Si namhlanje sikhuluma ngendaba ukuthi ingane iba kanjani isichitho kubantu abathandanayo. So ungasifonela na ube kumbono wakho noma ubuze and we have udokotela. Si ku 0315373000 anonymous eNewcastle. Yebo sanibona udokotela nobut alenjani? Khona right anonymous wena. Akufani. Okay, akufanele isho yini? Yeah. Kwenza njani? Kushuthi mina ngishadile. Okay. Siyahlangana about 3 months sashada kwamnandi ngase ngakhulela. Okay. If ngikhulelwa ke kushuthi ngangi nalento yokuthi angimthandiswa noma ngangikufikisha ngingafuni akubone lokho kodwa okuzoba uyo ozokhuluma etina angisamthandile ingane ngikhulelwe ekabani kushuthi nje kwaqala ukukhuluma from ngikhulela ingane yokuqala because izo2 manje. Okay. Isimo ngazama ukuthi ingane isikhathi sikhona ingane ngazama ukuthi izinto ngizama ukubuyelanisa yena efuna kube like before ingane mayikhala futhi engabe ngisayinaka mhlawumbe ukhona esikwenzayo ngiyeke ingane ikhale yena aqhubeke nezinto azenzayo ngaphinde futhi ngakhulela masishane nje. Yaphinde futhi yenzeka futhi leyo nto so induce sezu2 lezi ingane lamane eduze nalomuntu ufuna isikhathi sakhe angazi noma ngizothi aka understand ukuthi kumele nginaye kakhulu ingane because zona understand angatshela ukuthi hayi manje ningasho ukuthi nilambile manje yibonto leyo. So yena ufuna yonke into ngesikhathi ukuthi kwenzakalana enganeni angabe saba nandaba. Unazo yena ezinye ingane before le yakho? No so bawuthu nje ingane sakha yeah. Look sis, I think umuntu wakho uhusband wakho akayiboni indawo yakho. Yes ngesikhathi umithi wawumaliswa you know and kenzeka lokho and maybe le nto yamenza feel insecure and wadinga wena ukuthi umbonise even more ukuthi he's still the man and you still love him uyabona but instead ukuthema sekufika ingane obviously now attention yakho sekuthi ingane ayibe right uyabona so ngeshwa kuthe usanda ukubeka leyo watholenye so uyabona it's been extended periods ukuthi angaziboni ispace sakhe kade ejwayele ukuthi wena unikeza yena attention eningi and akugona ngoba ecomputer nengane yakho uyabona udinga esakhe ispace so zama by all means ukuthi no matter how little ukuthi kube nosuku wena olenza kube olakhe special azi ukuthi kungaye leyo nto ukubona so if needs be then umtshela ukuthi akakhokhela oneni whatever to help support you kuze ingane ungeke ukuthi kube wena njalo ingane mikhala wena owenzela ukudla njalo kakhulukazi le endala but somewhere try and make ispace sakho umuntu wakho phela wena ufuna understand angeke azafane nebhuku umuntu obhalwe phansi ukuthi uyamwinda kanje kube right kwabanye abantu ba very sensitive ngaleyo nto also depending ukuthi bakhula kanjani ku background yabo uthola wakhula vele kwi background engekho right ukwabona engaphathekile kahle manje useyathuka uma nawe umuntu ade emkhethe ukuthi uzomthanda esebonisa ukuthanda omunye umuntu uyabona so you need to understand indoda yakho and try to factor in izinto ezizomenza ukuthi naye I feel comfortable but also a share in kube into yenu as a family lento yokunakekela ingane kube a part of you sharing time ngokuthi nenza lokho nikade ingane together. Yes. Yo hi ngiyabonga. Ngizwe ngathi uyamsaba kangangokuthi angeke wayiqala le conversation. No ukuthi sekukade ngizama ukumconvince ukuthi isn't like anginaso isikhathi sakhe uyabona ukuthi endlini ufuna ngenze umsebenzi wasendlini mhlawumbe ufuna ayinele nayo izinto zasemsebenzini yabo zonke lezo zinto mhlawumbe ephuma emsebenzini sengilele usefumele njengoba ingane ikhala nje ngeke azayi attend masakwenzeka no but sis I think you need help futhi nalapho mudonse ini ukuthi akusize naye ngishare izinto khona ngizoba nesikhathi senu
Nice. Okay, no, ingane should be a priority. Igone nje uyithulise sizoza kamuva thina. No, Fakibele. Nazo-ke. Okay. Asiqhubeke indaba yethu. Yeah. All right. Nakhona asingakubhayizisi uyamazi umuntu wakho so ungambhozomeli. Mhlawumbe ungamlindela la ejabulile. Nawe futhi uyiraise le ndaba hayi as a complaint. Uyiraise nje uyiqale kahle ungabe ukuthi umthethisa icala but umlinde la ejabule khona. And ungabe defensive futhi sisungenze ngathi khonto idefender. Yes, right wena ngoba phela ipriority ingane phela isancane utshela ukuthi umuntu omdala kufanele understand. But uma uyithola ka understand ukwakayibona lento ukuthi why wena ngoba nayo uyakufuna same. You know sesitshela ukuthiwe indoda uyena firstborn child yakho ngoba amadoda afana nezingane. So you have to factor that in. Ukuthi naye umnike leso sikhathi sakhe ukuthi udlale naye umncelise njalo njalo. Yes. Ngiyezwa Doc ngiyabonga. Yeah, I think something positive kodwa eyokuthi you know your husband loves you. Yabo nje kuthena ufuna attention yakho into encane le engalungiseka but lapho you know ufuna wena. You know abanye abantu besifazane bakhala ukuthi attention abayitholi. Yeah. That is why ngifuna mhlambe indlela yabo engingenza ngayo ukuthi uma ukanje because nama ngisazi because esikhathi ngisithola ngisebenzise ngibone kodwa ukuthi akukho enough kwakhe. Yeah. Okay. Amsize endlini nayo ubhuti athi ngesikhathi mina ngithi ngeze izitshe esula siyaxoxa at that time uyabona? Yeah. Yes. Sure. One man's mate. As you know the saying. No good luck says try it and then ubuyinikeze feedback. All right, now my comments. Unibatho uthi no, ingane actually ayisona isichitho. Ukuthi amadoda awafuna ukubhekana neqiniso. Okay, listen to this. Iqiniso lokufacana nezidingo zengane, kanye nokuhlonipha ukuthi sekukhona umuntu empilweni yenu. Right? And then bese kuzoba khona omunye umkhonzeni ozothi no, ingane ayisona isichitho, kumele sibambisane nengane yethu, akube responsibility yethu sobabili. Okay, and then bese kuzoba khona another comment ethi yabona umuntu esezogada ingane eqala ilapho kuba khona nenkinga kusho uNosipho Thusi. Okay, so kufakazela lento lesaphuma kuyona. All right, this is Indaba kakasini lohlela lilungele izingane. Oh well, excuse the pun. Isikhuluma ingane njengale kade ikhala nje khona manje ungafona nawe ubeka umbono wakho ku 0315373000 ungathumela nama voice note ku 0789342827. You can watch this show kuwonke ama platforms eGagas with uDoc. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. 0315373000. Let's take Anonymous now from Newcastle. Anonymous? Yebo kanjani? Is it right kunjani? Siyaphila. Sure. Sikhuluma nengane nokuthi iyenza abantu abathandanayo kushintsha isimo. No, mina ngiyaphika lokho bhuti. Okay. Let's hear it. Yeah. No, so ingane ekaze nje abayisitho. Yes, why? How? No. Kusuke vele mina ngifuse siyilungise kahle lento mina nginabo abantwana abayi3 firstborn yami se-university ivele kusho ukuthi vele benivele nje nisuke vele nje ningafunani vele usuke lo umfo efunela umdavazo nje kusisi bese kugcineni mayesebona ukuthi no sekukhona ingane bese athi no angibaleke ngiyofuna omunye uyabona ingane nje ayikaze yaba isichitho ingane isibusise sivela kumdala bishe nawe uyakwazi lokho uyavumelana futhi nami. Okay, asiqale kanjena mfethu. Angazi noma ubezwile abalaleli ababili abangene ngaphambi kwakho. Ngibazweni. Yeah, siyakubongela ukuthi wena kulezi ngane zakhe eziwu3 ezenzekile nithandanile kwabamnandi. But isimo zabantu mfethu ayifani. So ngiyakuzwa uthi ingane isibusiso yes kuba njalo. But I hope awuphikisi ukuthi khona abantu abagcina uthola ukuthi nje kuba khona kwengane empilweni yabo. Angazi umzulu sisi lokade ekhona la ekutheni uyamthanda umuntu wakhe but umuntu wakhe ufisa ukuthi ingane angabe sayinaka kube nje uyena. So uyabona ukuthi inkingi inengane. Ukusikutheni ikahle kahle uyifunela umdavazo kuphela. Akasamfaka akasamnaki lo muntu lo oletho uyena la emhlabeni nathi. Okay, siyabonga futhi sikuzwile. One of the things esenza kulolu hlelo we don't judge because we do this show because we want to help. And ngiyazi ukuthi uma kwi relationship yakhe izinto zika nje
we dismiss it ngenzeka kuwe. Yes, kanti ngempela nenye into enzeka komunye umuntu akukona ukuthi wrong ukubona but yenzeka kuyena. That is why naye efone ukuze simsize naye kule situation ukuthi kwenzeke njani ukuze angaphumi nona ngoba naye ufuna ukuhlala but nansi into abhekene nayo yabona. No sikuzwile mfethu we respect and value your contribution. Sise Potchefstroom now. Anonymous? Yes, hello. Kunjani mfethu? Yaphela futhi njani? Hayi no si right nathi. Le awusengene ngaphambi kwakho naye umuntu wesilisa naye uthi hayi ngeke kusuke kukhona into wrong umuntu wesilisa uma I relationship yakhe izobheda kube ukuthi ngenxa yengane. Uthini wena? Oyish, mina mfethu ngicela ungaphawuli kulelo daba lakhe but mina ngicela I-advise myself. Okay. Okay, manje ucela ungaphawuli nje already usophawuleni sesiyazi ukuthi yes mfethu ngiyakuzwa use bathroom. Hayi ngiyafuna ukuhlamba la. Okay, sure. Okay. Mfethu mina nginoma wengane sinengane yodwa. Thandanile isikhathi eside. Okay, ingane ibelethwe ngo-August last year. Okay. So kunale traditional thing le ethi kumele nilinde u6 months ukuze nilale. So kwenzekile ukuthi during this 6 months ngathola umunye umuntu engithandana naye. So it happens ukuthi manje lo muntu engithandana naye sengimthanda ukudlula uma wengane yami and lo muntu unengane eziwu2. Lo musha and angikwazi ngisho nanokuthi ngiyemdavazweni noma wengane yami because I don't feel anything manje. So angazi ukuthi how do you regain uthando lomuntu kanje ngalezi lesimo ngisona. Yeah, bona baba ingane yakhe yokuqala le etholwe yilo mama. Yes, that's my first ingane yakhe yokuqala. And lo sisi wena usumthanda kakhulu unengane eziwu2 zamanye amadoda before you. Angithi? Yeah. Okay. Now bapho baba lezo ngane firstly angisho ukuthi ngiphendule but that's something wena okumele ukuthi uzibuze zona yabona and une responsibility also enganeni yakho edinga nayo ukuthi ikhule kwi environment you know yabantu ababili abathandanayo kuze nayo izazi ukuthi iyathandwa you know. But more than that, it's only been 6 months. You know, yes, bunga uthola umdavazo ngalena and ngapha uyawuthola. Into oyitholayo is la ongatholi khona kokunye. Obviously lo uthola khona iyona eshisayo ngoba iyona oyitholayo enya uyitholi. Uyabona? But don't mistake into yothandwa, especially kusawu 6 months ugcine wona into ekhona kanti ayikho. So for me ngithi give it some time. Nawe kodwa ubuyisebenzisa izinto zakho njengendoda ukuthi ungafakwa izinto zokuthi uhehwe ukuthi ugcine yokhulisa ingane zabanye abantu ikhone yakho. Uyabona? Usebenzisa izinto nawe zokuthi uzigeze njengendoda so that ama decisions ozowathatha kuba wakho. Hayi kodwa decision eyenzwe either umuntu ngomuthi or you know ngomdavazo. Yes, ngomdavazo oshisayo ngoba umdavazo uhamba ubande after a while really, you know. So yes, it's possible ukuthi mhlawumbe uyamthanda lo sisi but give it some time. Ungasheshi futhi umama lo umbonise ukuthi kunjalo ingane yakho le mhlawumbe kwa wena kusakhona lokho Stefana sokuthi usanda ukuzala nani but give it some time ungazuza wenza i-decision ongekho ready ngayo because you sound young. And akukho easy mfana nami ngizokutshela nje ukuthi uhambe uthathe ngoba obviously nje ukuthi uyamthanda kune possibility ukuthi ungagcina umthatha ngoba phela ungeke uzumthanda umuntu ngoba uthi simthanda nje ushiya uma wengane yami ngiyomthanda nje ngoba ufuna ukumthatha. So ukuthatha umuntu egcine nonezingane ezinye zenye indodwa always kumele lokho ukuthi it will be trouble for you. Okay, so ungasheshi ukuyenza leyo decision. Think about it thoroughly but angikwazi mina ukukutshela ukuthi ufila kanjani but really think about it nengane futhi uyicabangela ukuthi yamdinga uyise and nalezi yawuzazi yabadinga uyise ubabwazo nazo and you are not babwazo. Uyayizwa le? Ngiyakuzwa Doc ngiyakuzwa njengobusho. Okay, good luck mfethu. Uhamba usigeze yes. Keep it. Okay. Sure. Ngifuna namathela kuleyo dokotela. Singabantu. Yes. Ikhona nephathi yesiZulu sorry yesintu ngiyakuzwa lana ukhuluma ngendaba yokuthi kungenzeka in fact nje bese nginqane ukuthi umjitha mhlamba kazozwakala kunokwenza ukuthi udlisiwe. Yes, it's possible ukuthi mase khona ingane kube khona umuntu wesithathu ongayifuli relationship. Yebo, especially mthiyani asifake isichitho but especially lalela umuntu wesifazana usunengane eziwu2
lalela iqiniso ukuthi there's a very strong likelihood ukuthi kwawena uyazitshela uyazi ukuthi hey akuselula ukuthi ngihlala nomuntu wesithathu ozongithatha nginezingane ezimbili already kwi risk yebo kuyenzeka so it can be easy ukuthi wenze kube nonoqhaka thizeni nawe uzosebenzisa but again it's only been 6 months yini lento ezemenza ubhuti acaba ukuthi in 6 months yena usemtholile umaqondana okay ngizwile leyo ukuthi I guess 0315373000 kuhamba kahle kwi relationship okay bundle of joy and then mase fikile futhi hawa usamuza umuntu wakho hayi khona sekwenzekeni manje mayise khona Sandile Mlazi sure Yabona baba unjani si right unjani wena Ngikhona baba. Nansi indaba. Uyazi mina nginoma bengayo5. Sure. Manje sabo mabenga ngekho noyedwa ngithola naye. Angazi noma lento inkinga kumina noma kubona but iqhathaniswa izinto ngani. Then end up ehlukana nabo kodwa ingane ngiyayisupporta either way. Yabo bajole benze yonke lento leyo iyangihlupha lento umoyeni wami ngaphakathi because ingane zami kakhulu ngendlela erayi ima kwesandile uhlukana nazo ngesikhathi ebesebezele izingane ya mhlawumbe ingane sinonyaka sikhulile sibale noma ingane kusuke kuyini esikhathini esiningi njengoba u5 nje kuba yini isizathu sokuthi nihlukana isikhathi sokuthi angikwazi ukuspenda nabo esiphelele umuntu agcine cheat zonke lezi zinto ukucheatha empeleni and umuntu wesilisa kwazi ukuthi ufike ijole lomuntu osecheating especially ukulahlekelwa ubudoda kahle kahle umfazi mingabe cheating yayizwa leyo nto leyo yeah no that's true but so bonke bo5 bakuchithela no 3 of them bacheat yabo u2 yena u2 ayikwamane ukuqatshwana nje ekuhla kuqatshwana kwazi itshwana yabo okay so angazi noma inkinga isimina noma kanjani yabo nje ngihlezi every day yazini baba at least you know one thing ne mama abafani bawu5 so there's no way ukuthi personality yalo ifana no A no B no C D no E ayifani yinye kuphela into eyodwa efanayo kubona bonke bawu5 ukuthi bamithiso wena so awuke ngempela uzinuka amakhwapha uzibheke wena ngempela nangendlela owenza ngayo uma umuntu usumithisile njalo mhlawumbe ukuthola research nje kubona kwenzela ukuthi ungayenzi futhi leyo mistake futhi in future yabona ukubabuze nje for your own good so awukuzibheke wena ukuthi khona ini lo hamba khona wrong ngoba abakwazi bona ukufana be5 at least wena oy denominator efanayo cause ne-trust igcinila ngamfuni but kodwa boy ubhasobho ukuthi nawe kungathi mhlambe khona lo owakujolela lo laba bawu3 abakujolela nawe sugcina subona nabanye suwa overactor ngoba khona owakujolela kanti ngoba usanaleyo nto isidima sakho esashayeka sudina wena sugcina soshaya nabanye abantu besifazana nabangenzile lutho ukubona so mhlambe uyadinga na ukuthi uzipholise nje lapho ukuthi khona owakufebela ayinandi leyo nto kukhulukazi masumzalisile ukubona ayimnandi leyo nto kuzudlule kuyona but try and figure out ukuthi nawe yilaphi lo wenza khona wrong that mabe ngani bezibebe5 ubashiya uyabona ngoba lezo ngane lezo one day bazobheka wena bathi ubaba ubengekho there even though uyamnikeza imali ingane ayikhuliswa imali ikhuliswa isiqu sakho nothando lwakho uyabona ayivuka indoda right siyabonga ngiyakuzwa uthi ukufebelwa igama leli kufanele ubeke njengoba linjalo so that lizoyithola indawo yes because umuntu wesifazane especially masusuzelo rushadile wenzeni awujoli ukujola kusuke kumnandi uyafeba that's it okay so igama eli right lo muntu oshadile wenza lokuthiwa ukufeba ujola yes umjolo njengoba lokho ukuthi uyatesta utesta lona lo uyajola but masusu ne responsibility enjalo cha sekuku ukufebe okay uyabona on this show ngizofuna nje comment njengoba njalo and then uThami Mkhize uthi hey no sex today Alex we are too distraught about umsholozi akuvumi all right uThami lo induka ivuke and then bese kuzokhona usisi la unkosazana uzothi hey ngempela uyazi ushwabene nje ubeans akuvumi lutho it does happen ngithi we always say ukuthi ucansi liqale engqondweni iqala so if kuthi kunento emotional ekuphethe kabi whatever it is igazi ligijima lengqondweni ngoba une stress alisayi lapha yakubhontshisi nasendukwini uyabo so imizwa kaje yaphansi kodwa you can use sex ukuthi ikubooste up you feel good after sex ukubona izo booster
low feelings of feel good, endorphins, they make you feel good because you've just had sex. So try it, even if inkanikwa yikho ekuqaleni, but try use sex to make you feel better. If you are down ngenqamsholozi or whatever, down for whatever. There's no other top story in South Africa. That's the one. Well, bona Alex nabanye abantu abanenkinga ezingaphezulu komsholozi manje. Okay. Right. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Uthulani on Facebook uthi yabona Alex not dog inkulu le ndaba ngiyayazi mina. Into edala yonke lento yilama pregnancy moods. Ayalwisa ipipi uyabona umuntu ekhulelwe. If ezokuthandiswa akanqeni uvele athi ngicela unginwa emhlane. Muqeda lapho athi ngikhele amanzi. Muqeda lapho athi ngigqokise amasokisi. Yabona nje idrama yakhona ngiyayibonga. And uma umuntu ethandiswa uvele ungamfuni. Mina nje lami ipipa alivumi. Alifuni ukuthi ulikhulumele ngoba lizokubuka nje. But isn't it nice Mthembu ukuthi wenza lokho for umuntu wakho umgqokisa amasokisi umhlikihle emhlanje umlandela iphilo. I mean that is part of the support that umuntu wesifazana oyidingayo ngalesikhathi ngoba phela nimithi noyi2 angithi. Okay, so ishintshe le yonto yesicefe kube isicefe simnandi. All right, usilindi usisikelo akho sichitho la kuyonakala impela ekamereni nisathi nijabule nomathandana nansi nayo ifuna ukunakwa senze lobunake yonake kodwa ake sithi isuke izostesta ukuthi siyakwazi ukubekezelelana. Something positive coming out of there. And then usipha uzoje manje ngifunda le message ngisemotweni and endlini umadam uthendane nengane sokusho ulaleli radio emotweni ngenxa ukuthi umuntu wakhe akamnakile ubhekene nengane sengithi azide zivule izikolo ingane eziphundele esikoleni. All right. Iyo indaba le. But then uthiyane obaba masileni ukubonda nezingane zabo uyabona loyo uyafunda umntwana wayengakahamba adlala ama games naye enza izinto. I mean gone of the days lapho ingane zisaba ubaba baba mengene eminyango sigijime sibaleke ukubona zama ukudlala nezingane zakho ukubona nawe so that it becomes a family nidlala amakhadi nonke as a family. That's part of bonding. Okay manje uJuly kuyi men's month sizoke sifocus nakhona lokho. Okay ukuthi amadoda enze njani. Anonymous eNewcastle hey namhlanje siyavutha eNewcastle 107.9 hey ngamahle akhona gcwele futhi. Yes Anonymous. Yebo sanibona. Unjani Anonymous? Ngiyaphila njani Alex? Sikhona ufbaba wenga. Yebo. Ngiyaphila futhi no awangiphendula ufbaba wengane njengoba ufuna. Ukhona. Ulayitoza kwakho? Ukwenye indlu nami ngikwenye. Okay. Ukade ingane noma uyamhleba? No, angimhlebi inkingi ukuthi uvule iradio. Okay, thank you. Uthini ke Anonymous? Okay, mina futhi Alex ngicela ukubuza la. Umuntu wami lo ngizana naye na almost 8 years now. Okay. Thandana. So kwase kwenzeka ukuthi na ke achithe not once but kaningi. Ngilokho ngimbamba so ekugcineni kugcine sekuba khona ingane ngaphandle. Yebo. Okay. Yes, okay. Ngisho ukuthini but lonto leyo ingiphethe kakhulu even now because angikhoni ungidlula kuyo ngiyazama ungidlula angazi ukuthi ngandlula kanjani kuko because ngiyamthanda kwesinye isikhathi ngiyaye ngiqange ukuphuma ku relationship yami naye and kunzima ngeke ngize ngikhona ngiyamthanda so angazi ngoba sengimbambile noma sengimbuza yena uyavuma vele mangabe usumbambile bathi uphila ngokuthi nje ngiyaxolisa ngempela ngeke kuphinde kwenzeke then again kuphinde kwenzeke okunye yayibona le nto leyo so angazi ukuthi into enganza kanjani kuyo le nto leyo. Angikhona umdluli. Yeah, doc. Look sis kubi unfortunately umuntu wakho whoever umuchithelwa it's always into ogcina uyijikisa ibhenga kuwena uzitshela ukuthi mhlawumbe wena unenkinga. Now kuba wese ke masokunengane ngoba ingane is always proof ukuthi yabo ispam salomuntu sangena kulwa muntu sammithisa I proof yokuthi lo walala nalomuntu ukwabona but number 1 sis ingane ayicelanga ukulethwa emhlabeni yeza so it's not a fault yengane and wena umuntu okumele udile naye umuntu wakho husband wakho ngoba uyena okuqambela amanga and uyena okubetrayile futhi uyabona
but the fact ukuthi wena uthi uyamthanda means ukuthi noma kunjalo still ukhetha yena and ukhetha ukuba naye. So into okudinga ukuthi niyenze nina ukuthi nithole counseling kuze wena udlule kulento, ngoba yes uthi umxolele kodwa uxolile ngaphakathi, umxolele nje ngoba uthi hayi ningahlalisana niqhubeke nobona nibe umndeni, but ngaphakathi uyasha wena ngoba awazi nokuthi uma wengane ufonile uhambile nobona ingane kunezinto ongazazi othi muwedwa ulokuzibuza ukuthi kazi kuba wenzeni nale ngane, mhlawumbe uhambile mhlawumbe asathandana wabona into enjalo. So it's important ukuthi nithole counseling nihlale phansi, but naye ukuthi I understand ukuthi lento yokuchithela ikwenza ufile kanjani, uyabona, because more than anything nawe udinga lokho ukuthi kube nozwelo lokuthi uya understand ukuthi kubhlungu kanjani ukuthi lento akuzwisa yona kodwa still usamkhetha ukumthanda, uyabona. But also nokuthi wazi nje ukuthi lento yengane kusho ukuthini, ukuyabona, kungabi nezinto lo ngazi khona ukuthi mhlawumbe njobe late mhlawumbe udlule enganeni mhlawumbe lokhu nalokho. So kube open, mhlawumbe I hand over kuwe if kukuthi you are ready, indaba yengane if ingane idinga anything ihandeke over kuwe, but into okudinga ukuthi njengomfazi ngempela uyibophe leyo siswini sakhe uyigwinye ngoba kuyilahle elishisa kakhulu, but you need ukuthi wena udlule through something ukuthi umxolele umnyeni wakho kuze nikwazi ukudlula noyithu. So okay, ngiyayizwa leyo Dr. Mthembu, but inkinga njengamanje ingane uyayifaka imali ngifaki ngitransfer umama umntwana ne. Okay, but still ngiphinde it's like basa communicate futhi nomama wengane, and mangimbuza ngitshela ukuthi umama wengane kuyena ongilonayo omkhulumisayo yena aka. Yeah, but still at some stage boma senikhuluma kahle naye sinawe supholisa yonke into kuzoba nemithetho kuzofunakala ukuthi naye kube nemithetho enizoba nayo yenu ezumndeni ukuthi uma wengane strictly akakhulumi naye, such that naye if uma wengane ethinte yena amtshela ukuthi hayi orangalibambi ikucingo lakhe ngoba emtshelile ukuthi hey uzokhuluma nonkosikazi, angithi naye uyazincengela kuwena, kumele phela naye enze something ukubonisa ukuthi ngempela uyaxolisa ngalento ayenzile. So ungamvumeli ukuthi akubhulishe ukuthi uma wengane umfonelile, but uyindoda yena ofanele abe kunyawo lakhe phansi abe ne stand ngoma wengane, uyabona. Okay, all right sis, yeah, please, good luck sis. I know it's very painful, but my advice, treat yourself first. Ungayizibi leyo ukuthi khona into ebhlungu ngaphakathi kwena ngoba izoloku ikulimaza. Okay, and then we sneakers a feedback again on this show. All right. Okay, siyabonga. Unga email mangabe contact ofuna si discuss la indaba@kakasi995.co.za. Right, uthi uthi boma wengane nokuvika ngengane if kufanele kwenziwe sex athukhathela bla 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 avike ngengane lokho kuyehlisa ibond. All right, then bese kuzoba khona uthula la uthi mina nginengane eziwu2 no husband wami, but ingane zami ngayifundisa iseyincane ukuthi asilali nami zikhula zazi kahle nje ukuthi abalale nomama no baba. Right, and then bese zothi ke umsizi lento imosha umuntu wesifazane qha, just because sesinengane akusho ukuthi sekumele ungishayela imithetho ube uwife, cha uma wengane qha. Yes, then bese kuzoba ke umjitha ophandayo naye uthi ingane is a test ukuthi nithandana ngempela yini, and then bese kuzoba khona umthokozisi ingane ayisona isichitho, inkinga iqala la ingasahloniphani, ubisi lwengane ulibiza ngathi niphuza ngalitiye, mawungifonela ngathi udilike esihlahleni uthi ngazi utshwala nje ingane angiqokusile abahloniphi. Right, and then uzamile iba isichitho kumfana ongazazi kodwa endodeni kufudumeza umuzi ukuthi umndeni uyanda. Ama comments mathanda kusijoyina itopic yethu la sikhuluma khona ngeindaba zokuthi ingane yaba yini isichitho, nisathi nje nibhizi kumdavazo, and then kanti awuzwanga ukuthi icapha sevalekanga, and then uzwe nje ngevoice, really mama. Yeah. Right mama. All right, so uchoose bani ke? Obvious. Uvela umphushe lo phezulu kwakho uEvo phezulu kwakho umphushe eceleni, then lingaqhubeka lime kodwa well if likwazi ukuthi uzolenzani ubuya, yeah, then you'll know next time. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m.
Okay, you can watch this conversation. You can join us on our platforms. Bono Dokotela here. Ukuthi mika kanjani nami ngibone la. Angimile ngihleli. Well, phela adumile khona manje but usihleli phansi. To spice things up, by the way, ube ready ukuthi ushaya into yakho umile so that ingane ingaphazamisa umtavazo, eh? So mhlawumbe ubhende over umbhede uncelisa ingane ilele phansi nobaba ngemuva. So aw in fact yona into engaluyisa ke lela. Yabo. Because labantu labathanda bathi uthando lwakho luhlukile olwalo. Ncelayo nalo nomunye. Kanjani? Usho ukuthi etheni izokuthusa nje kwayona ukuyibona. Ingane. Yeah. No such baningi abantu abalala ingane ikhona embhedeni. Okay, so kulungile. Let's try this. Jay, please wait till 8 then you try it. Ingane la iduzane. And then awubakwenza umama ubheke ngasenganeni ubaba uqhamuka ngemuva. Okay, so sorry, let's correct it. Don't say bayakwenza. Thani. I know phela got patience. Yes, of course. Yeah. Sure. Anonymous in Newcastle. Again in Newcastle. Hey. Sure. Molo buti Alex no plika njani? Njani kwena? Hayi nokho siphilile nathi man. Kushubile nale yamsholozi ke nokho seyithanda ukuhlehla mase sive indaba ezinje. Kuhle kakhulu. But Alex no Dokotela, let me just ngizothinta nje lapha nalapha quickly. Okay. Ingane, it comes with a very huge distress or stressful responsibility. That is point number 1. And I think ukuthi it starts from the day one ngesikhathi usisistazi ekutshela ukuthi ukhulelwe. It starts from your reactions ngesikhathi uzukuthi ukhulelwe. If ezokutshela the day one ukuthi ukhulelwe, then you get angry, then you will never love the child noma seyikhona. Okay? That is number 1. Then number 2 bese kuzoba ukuthi ke ingane ke ingakabi khona during the process enganeni uba involved kangakanani wena baba wengane noma wena mfana ke for that matter, because in most cases oma bengane kusuke kungesibona abantu okushadwe nabo isikhathi esiningi ngokwami ukubona emphakathini. Right now uthola ukuthi ke inkinga izoba sekutheni ibond ihlukana ekutheni usisters ngesikhathi eclinic. Sometimes uguy akazi nokuthi uya ngaziphi isikhathi zakhe zokuya eclinic nje, he doesn't care ukuthi uya eclinic noma kwenzakalani, akekho involved from the beginning. Right, this is my take. Mina okungisizile, unfortunately anginayo experience yomabengane because umuntu engamithisa umuntu engcine ngishade naye. I've got 4 beautiful girls and 1 grand boy. And okwangisiza up until as we speak now ukuthi umezo eclinic I used to make sure ukuthi I take a day off emsebenzini ngiyahamba naye ngeclinic. And fortunately imini engangimenzela ama appointment yakhe nodokotela, ngimfonele ngimtshela udokotela uza ngosuku oluthize ngizothatha i-day off, siyahamba naye siya kudokotela kwiscan, I see ngibona yonke into ukuthi kwenzakalani up until the delivery day I'm there. And mangase ngikutshele namhlanje but Alex no Dokotela, all my girls and even my grand boy, they have a very very big and huge sinebond ngalendlela exakile in such a way yokuthi yonke into abayifunayo babuza mina ukuthi baba ngicela ukudla, baba ngilambile, baba ngifuna amanzi okugeza, baba bonda ngalesi yasikhathi. Yazi kwamnandi uthi angene ngasekugcineni ekutheni how to do it and a share experience yakhe. We thank you Anonymous. Thank you very much Anonymous. Very much. Modern dad, modern dad. Yeah, no sibonga kakhulu mfethu. And it's good njengoba sibisingakuphazamise because uyibekile lento kushuthi from personal experience. Yes. All right, sizathatha kunama voice notes 0789342827 and khumbula ke lohlelo is not suitable for ingane. Siba nalo njalo ngolwesine from 7 to 8 khona la Kakaseni with ke uDoc, and you'll be able to get the podcast lohlelo even ke nama recording as well after the show. And ungasinikeza umbono wakho 0315373000, right? Yona number leyo uzozithola kuyona 0315373000. It's Alex on Indaba. The only show that allows you to think. Speak your mind and be heard. Oh, Kuluma Sila Lele.
Indaba. Gagasi FM. All right, let's go to your voice notes and mawufuna ukwathumela ngiyacela please less is more shanje ngeimfushane and then we will take it from there and bese ke siza ukuthi kuthini and we like the testimonies as well and then if kuthi mhlambe there is advice oyitholile and then why mhlambe ubona udokotela I would like to hear from you ukuthi kuhambe kanjani. La dokotela no but Alex yazi amna netopic yenu nikhuluma nozinhle kamamdekazi siyabonga dokotela ukuthi niyasakha but ke kule point le yanamhlanje ngicela bandla usenze sazi ukuthi yini kumele siyenze ningamele siyenze kuze sihlesi happy uthandani lethu noma sekukhona ingane. Sanibona but Alex ukhuluma noEnhle Mkhize eMaritzburg. Ngicela ukuphika ukuthi ingane iba isichitho. Abanye thina abo baby mama sithi mase sithola ingane mase sibona ukuthi sesishadile yabo. Kanti cha kunjalo umuntu uyamzalela nje futhi akushiye nayo ingane sometimes not ukuthi ngoba usuke ekushiya ngoba usuzela usuke sekushiya cause wena usuke behave sokwa wife yabo which is wrong. Ngicela ukubingelela Mthiyana ngibingelela kudokotela okhuluma uThembelani wakwamntungwane ngokuhlala ngila eDeepening Newlands West Street Chikhayisa adingwa amaci leyazi ngifuna ukuthi ke ngidlulise nje ukubonga kanje kakhulu kudokotela eziningi izinto asengincede ngazo ziningi ziningi kakhulu ngilona bamanje ngiyashosholoza beshosholoza behla amagquma namathafa uyayizwa indaba ya bese ngisho ke ngiveze ukuthi udokotela uyangichaza futhi mase uke wabona ngasho ngithi ngathola usizo kwamedloshini nginenkinga ye-acid eningi emzimbeni ngayenza ama-treatment akhona ngathola ukuthi ngathi khona umthwalo wehle emahlombe ami ngesikhathi mangabe sengiqeda ukwenza le treatment le ngoba konke lokhu kuqunjelwa isiso sigcwala umoya mosofike lapha lokudala i-acid kuthatha bese kuthula umthwalo emahlombe anoma ubani lo osuke nalo nkinga leyo. Wow, siyabonga kakhulu. Zinhle, thanks for your comment yakhe. I hope uphendulekile because dokotela washilo ama solutions and then uenhle ke well nange khuluma indaba yo baby mama ekutheni uyasala wenze just ukuvusana ke lapho dokotela. And then ke nangu ke khuluma uthi hayi no basizakela izinto zihamba kahle and then out etheni sisizakele ke wabona. Ukubambile. Okay wabona ngami ngikuzwile lokuthiwa ngisho njalo so ke yes ngizwa ngendaba. Sure bengeyona topic elula yona kodwa at least kungcono kube yithina siqala ama uncomfortable topics and conversations usungavela wena nje uthumela umuntu wakhe ethena kalalela i-podcast lelo hlelo noma ibuke kwi video. Yes as for counseling with Dr. Mthembu for treatment yes uyabhuka ngengivele ngiqhamuke nje kungcono ubhuke khona ukuzongena ngesikhathi kahle uyabona kodwa ke phela kunabantu abasuka kude avela afike ngizumqosha umuntu esefikile ngekuzoqosha bongabhukhanga so sivala ngo5 inyuma ungafika nje time sivala u5 ntambama from 8 to 5 ngomgqibelo sivala u1 from 8 to 1 o'clock. All right, address sise Hillcrest lapho eSebotazile kwazona ukuthi eSebotazile intaba leya kaBhota 6 Old Main Road mudlule Hillcrest nje kuleyo ntaba lapho number 6 mugibela amatekisi le Pine Town ngazi ukuthi osomatekisi base Pine Town babahlisa nje right at the gate musika khona nje uthi ngiyakadokotela bazohlisa khona inamba ke ngiyabonga futhi kubona osomatekisi base Pine Town imoto zakanyusa sengiyajaha manje yachanywa 031 7658475 landline leyo isel 0614622945 ngcono ube nazo zombili. Okay, good. All right, so modulation from udokotela ke Mthembu. So namhlanje ke umdafazo uzokwenziwa ngenye indlela makulesine wenziwa njani kom? It's a freaky Thursday. Please try this ke leyo. Ayuthi if kuukuthi phela ingane iyahlupha you know so okay yes. And then busubu sneak feedback usitele ukuthi kwenzeke njani. Yeah okay so please try it. Nengane yes try yes, it yes. Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex.
was abasha